Ngithi mina kini, after God, fear ama-family members. Tell me why umalumekazi wacishwa ngidayisisa ngomzimba. Okay, kwaku-2022 guys, ngayi-gap year nezwa yini. Umalumekazi athini? Athi ngitholele umsebenzi. Hawu, okay fine. Uyabo, uma kodwa engasibhayile leso story, umama akathandi ukuthi ngihambe ngiyohlala la yena angazi khona. Hayi-ke, ugela ngiconvince vele imali sasiyidinga-ke endlini. Hayi, umama agcina sevumile ukuthi yazini, let's give it a try yabo. Hayi, ugela ngempela athini? Athi uzobuya la sibenzela khona, azozongilanda la eMnambithi yabo, because indlela ngiyazi. Usebenzela kuphi? eMpumalanga. Hayi, okay fine. Hayi, nifike ngempela usuku lokuthi ugeli-ke sihambe nayo siye kuphi? Siye eMpumalanga. Mind you, umama ubengenamali guys. So nje athini? Athi yonke into isorted, nemali yokugibela ikhona. Umama angakhathazeki yabo. Hawu, sihambeni-ke. Masihamba-ke sihayike vele-ke sifike kahle nje eMpumalanga. Okay, masifika sharp, yindlu inama-room awu-2, kukhona nekhishi ihlangene nani ne-sitting room. Ayi, okay fine. Khona osisi abanye abawu-3 lapha endlini, bese kuba umalumekazi wesi-4 yimo wesi-5. Fika ngi-introduce yonke into ibe-right. Lo munye usisi samfica wayepheka. Okay, sihambe isikhathi. Uthi nje ngapha lana 10 minutes kungene ubhuti. Uthola nje imoto enhle wayeyikhaladi. Angene afika abingelele, acela ukukhuluma nomalumekazi yabo, as if abangani nje. Kade ngigcinile intwana nani beye kuphi ekamereni, behlale nje isikhathi. Bese eyaphuma-ke lo bhuti, bese yavalelisa ehamba umalumekazi naye, bese yaphuma-ke ashone kwelinye lelinye ikamera, afika washa amashidi ahambe waneka. Okay, mina nginakile vele sharp. Hayi we guys, hambe isikhathi futhi phinde futhi kufika omunye ubhuti. Hayi, shuthi kwawa ama-customer akho umalumekazi wonke lawo. Fika omunye ubhuti kwenza same story, beye ekamereni behlala isikhathi esincane, bebuya umalumekazi ahamba ubhuti, umalumekazi washa amashidi. Hayi, manje sengiyasola kodwa futhi ngibuye ngithi vala umlomo wakho. Hayi-ke fika isikhathi sokuthi sekuyaphakwa-ke sekuyadliwa-ke, sadla nje kungena obhuti ababili. Hayi, bengene bebingelele, hawu niyaphila nje kube kahle. Hawu, namhlanje uphethe istaff esisha, kusho lo munye ubhuti esho mina. Uthi umalumekazi, uyabona ngiphethe into efresh kanjani, new from the box. Yo, look ithi heqe uvalo. Hayi, ngingajampisi. Bese silo bhuti na, hayi owami-ke ngicela ukukhuluma naye. Esethi umalumekazi, ukhuluma nawe? Ngithi mina yebo bhuti. Bese na, hayi cela ispace. Esethi umalumekazi, bese ngithi mina uchaza ukuthini? Esethi umalumekazi na, hayibo hambani ekamereni. Ngithi mina soyenza nekamereni, uma ufuna ukukhuluma kukhulume lana. Asethi umalumekazi na, noyenza lento ekade ngiyenza ekamereni. Ngithi mina kade wenzani? Ethi hayibo lihle umdala kabe ngibonanga ukuthi kade ngenzani ngenkathi ngingena nalabo bhuti. Wena uma ngiwasha amashidi ucabanga ukuthi bengenzani? He shembe, sengime ngey'nyawo. Ngithi mina ufuna ukuthi ngiyolala nomuntu engamazi? Ngithi ufuna ukuthi kanti kade ukuthi ngithole umsebenzi kade usho lento lena? Kade usho ethi ngizama ukusiza nina ekhaya kini. Ngithi uzongisiza ngozongidayisisa ngomzimba? Ngikhale guys. Bese silo bhuti lona kade kwenzakalani lana? Asethi nani sithi ngicela ukuthi siyokhuluma nawe phandle, siphume kube yimi yilabo bhuti bothuma. Afika ngibuza, yamtshela mina ukuthi mina umalumekazi uthe kumama nakimi ungitholele umsebenzi. Ngazi ukuthi mina ngiyemsebenzini kusasa, angiyazi yonke lento lena. Angichazela ubhuti ukuthi lana-ke bayiphilisa ngokudayisa umzimba, siyabathenga ngoba ubabona. So awuyifuni ngempela lento? Ngithi angiyifuni, angiyazi mina lento le, bengingazi otherwise bengingizi lapho ngiyakhala guys. Esingene ngaphakathi ubhuti amtshela umalumekazi ukuthi yindaba ungayitshela ngengane ukuthi nawe kwenziwani lana, yindaba uza nengane lana ibingazi. Athi angithi useyazi. Hayibo intombazane, hayibo athi nje ubhuti musukudlala ngengane. Athi ubhuti lana ngeke ngisamshiya la lo mntwana lo, angimthembi nina, ngeke ngisamshiya la, nizomdlalisa namakhehla amadala. Athi nje sengihamba naye. Athi ngicela isikhwama sakhe. He madoda, ngendlela umalumekazi ayikhohlakele ngayo. Isikhwama sami usesifake kwelinye iroom, wasikhiyela sinanefoni. Ngathi nje ngiqeda ukufonela manje ngitshela ngifike kahle, wabe kuthatha okukhiyela. Hayi shem, nginitshela ukuthi-ke manje wathi nje umalumekazi akunasikhwama ngasithola la. Hey, yangisho intombazane, washo ukuba thina ekhaya siyahlupheka, yena bethu uzosikhipha enhluphekweni njengoba sihamba sicela, njengoba umama ecwile ekwelede nje emphakathini sesiyaziwa ukuthi sihlezi sicela. Hayibo, athi la bhuti shema isasakhe nami, athi ubhuti ku-right, mnyeka yodla ukuhlupheka kwakubo, mnyeke nokuhlupheka kwakubo. Athi ngoba ufuna isikhwama, okay fine,
sihamba naye-ke kodwa-ke isikhwama sobuya sesosilanda ngakusasa namaphoyisa ngoba funa ukuhamba nesikhwama anganginikeza isikhwama. Sahamba nobhuti guys. Guys, sihambe-ke nobhuti laba-ke baba bangani-ke bahlala ngandawonye nje. Hhayi sifike-ke sihambe, mina ngihambe nalo bhuti lo wayethe ucela mina. Hhayi nangempela masifika khona-ke kwafana excuse me, kuhle khona usisi wakho olamana naye nengane yasisi wakhe nomama wakhona. Umama wakhona wayeyinesi. Umfana nje afika amchazela umama yakhe istory, alisho nje lokho iqiniso nokuthi beyokwenzani laphana nje yabo. Hayi mina vele ngangingasekho right, ngase ngiyikhalela-ke. Bese-ke bangifonisa-ke ngikhulume noma akhulume nomama lona cause umama wayesephenika naye ekhala. Amtshele ubhuti ukuthi hayi, umama lo utshela umama ukuthi hayi ngi-right, ngisezandleni ezi-right yabo. So ngakusasa kwakumele silande impahla. Unfortunately-ke ubhuti wayesebenza ngakusasa, so kwamele ukuthi ngilale silande the following day. Hayi nangempela-ke ngihlale nje mina inkosi yami babe nginika nespace sami ngihlalele ekamereni ngoba ngalala ekamereni levakashi. Ubhuti azange ngifunde ngisho nkosi yami, ngisho ukufaka isandla ephentini akaze esho lutho. Nkosi yami wayelele ekamereni lakhe, Nkosi imbusise. Hamba ubhuti ngasase emsebenzini, abuye ntambama ngaphambi kwasasa sihambe. Yimi ubhuti umngane wabhuti sesiyalaphana kwamanye manje sofuna ingubo zami. Hayi bo, masifika still intombazane sadelela inqabe nesikhwama. Mayisuka lapho ifonela iboss yakhe uGeli. Shuthi balala nabafana. Bathathe leyo mali bayinikeza iboss ibaholele sis. Hayi nangempela-ke ifika iboss indiza ngemoto. Akuphela nami 10 minutes shuthi kasexoxiwe vele shuthi afuna nje wathi naboke. Ifika isindiza ngemoto ithi izozama ukukhuluma nami, isizama ukungibribe ngemali guys engakanani. Sifise ngazathi Nkosi phela ngingashintsha umqondo. Isizama ukungibribe ngemali ukuthi ngibone phela ukuthi imali ikhona ngempela lana. Ayengasakhuluma umalumekazi, nansi nje imali nobubi nokufanele nembongolo. Ethi nansi buka imali, buke nje imali izoshintsha isimo sakini. Ngingizamela wena la. Ethi ngisiza wena la. Ungisiza ngegqe yami. Ngiyakutshela ingasakhuluma usisi. Hayi-ke umphathi wabo lona esethi angithatha imali ngizogibela ngayo endleleni. Ngathi nje cha ngiyayibonga. Wathi ubhuti lo asifune imali yenu, sifuna isikhwama, imali ngizomnikeza ukuthi agibela azafike kubo adle nanokudla endleleni. Nini imali yenu sayibonga. Hey, ayidelelanga intombazane. Agcina sibe nginikile isikhwama kanzima ngoba sekufakwa namaphoyisa sekunzima-ke. Manginikeza isikhwama stilisa ngisho. Hayi-ke ubhuti lo labo bhuti laba bangisasa bangisa hiking spots, bangilindisa imoto yazi ngathola i-truck. Bamcela udriver ukuthi afike angishiye erenk ngafike ngathola ama-taxi aye eNewcastle ngadilika ngathola ama-taxi aye eMnambithi. Ngafika kanjalo ekhaya. Manje uyazi ukuthi akafone axolise noma enzeni. Sagcina nangalelo langa sabhlokha lapho ngiphinde ngakhuluma nenja.